Lilokhu liphakame njalo igama likaNkotha okwenza ezibukwayo kwi-Orlando Pirates. Ngibukela-ke ngikubingelele kanti-ke kuphathele zona kuleli hora zemidlalo zimi kanje. Abalandeli be-Orlando Pirates abawuvala umlomo ngewinga labo uMohau Nkotha emva kokukora amagoli amabili ngesikhathi i-Orlando Pirates idudulana namaZulu emdlalweni obuse-Orlando Stadium ngoLwesihlanu ntambama. Lo mdlali oneminyaka engu-19 vo nje wenze ezibukwayo izolo emva kokukora amagoli amabili kulandelana esombeni sokuqala. Mbukela abalandeli beyibhakabhaka bakhombisa ukuziqhenya ngoNkotha ezinkundleni zokuxhumana emva koyona yonke imidlalo abenethuba lokuyidlala kule sizini. Emva kokuba ibhakabhaka ithola amathuba amaningi okuvalela enethini igoli, uNkotha uphinde wathola elinye ithuba lokuhlakaza enethini elesithathu lavele lashaya epalini. Mbukela umqeqeshi we-Orlando Pirates uJosh Rivevo uthi uyaziqhenya kakhulu ngokudlala ngokuzimithela kukaNkotha, uthi ulokhu enza kahle kangcono kuyo yonke imidlalo ayidlalayo. Mbukeli bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lwakho ku-comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.